Uyinkosi ephakemeyo. Emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. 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 Siyambonga-ke siyamdumisa uNkulunkulu ukuba asihlanganise namhlanje kuseni ngale ndlela. Ngizonamukela-ke umsebenzi olula kodwa ke seningenzele wangisinda. Uyangisinda lo msebenzi. Ngiyazi ukuthi indaba ungisinde. Indlela engihlezi ngayo. Uyangisinda sekufuna ngiqale ngokulungisa. Ngiyobani le nkonzo? Ngiyabesifazane. Siphese niyabaxosha laba abangabona omama abathile. Ufuna ngiqale ngilungise indlela engihlezi ngayo. Cela basukume abefundisi besifazane abakhona. Cela basukume. Ngiyakwazi ukujikisa amakhanda nibuke nje emuva. Ngibabona abafundisi bele emuva abanye bangapha. Kuhle makunje inkonzo yobandlane le. Hayi ngokuthobeka okukhulu ngiyacela ubaba badedele abefundisi besifazane. Ngoba manje ushumayelayo la ngisho efisa ukucela omunye umfundisi. Mana-ke indlela lapho ngisazongisela. Ngisho efisa ukucela omunye umfundisi wesifazane sathandaza akababoni basiphe obaba. Obaba bazohlala phambili kunoma yiphi inkonzo. Bahlale phambili enkonzweni yabo. Baphinde bahlale phambili enkonzweni yabesifazane. Ngingakaninyakazisi nje uphi umama uNsibane elasukumela ekhona. Ngiyambona ukuthi kanti ubani ozosiphathela izwi? Ubani ozosiphathela izwi? Uyena ngithi obaba bahlezi phambili. Hayi-ke sengiyaqala umsebenzi wami. Mama uNsibane ngitshela ohlala la. Ngoba yoziphelela enkonzo ukuhlala la ngokuhlala sakho. Bese kuthi zonke ezinye zomama hlala lesihlalo lesi number 2 emva kamusa. Sengikhisisela isihlalo. Ngicela-ke niyidonse zini. Dinene ngokwasona. Wabe kwenzekani? Uthoba bonke bahlalephi phambili. Amanzi awobani ngawasangela obaba. Abawathatha amanzi abobaba. Abawathatha amanzi abobaba. Manje ngidayela umsebenzi ngibekho ngithi ngidayela ngenzela into encane kabi. Manje sinkulu. Bese ngicela-ke bonke abefundisi besifazane ba-occupy row number 1, 2 and 3. Row number 1, 2 and 3. Bonke laba basemuva siqale ngapha. Labo ohlezi ngapha nalaba aqhamuke emuva omashabalala nalapha ngicela bezohlala. Bese banganyakazi okwamanje laba bala. Wozani. Angithi nisukume nabefundisi angisathanda. Bebethi baqashile. Abavumbulu. Phambili Francine. Mana manje ushamba wenzani manje? Francine la kumama uNsibane ngicela nize khona. Bese mase kugcwele. Bese-ke i-row number 3 izostedela. Makuyona yabefundisi. Awuzwa-ke iyalunga le. Selo yedwa la phambili. I-row number 3 mama yena umfundisi
Njenekhalenza lawa abasukumayo bezala. Ihamba kanjalo nje le. Nami ngihlezi phambili ngoba ngigadele ikhamera. Kufanele ngabe ngihlezi lapha emuva. Siyilungise nje le nto bazalwane, ngiyacela ningixolele ngilungisa ngokuthobeka. Ngokuthobeka okukhulu. Bahlale ku number 2, 3 abefundisi, ngibona bayanele abaphelele. Isangizolunga le ndlela kanti sengihlezi shothi ihlale ngapha ezu-2 obaba bamile bangani bawu-2 bawu-3 bawu-4 okay ilungile sazoyilungisa asibheke iprogram yethu uzosenzela i-devotion umama uSithole angithi ebusuku bemama uSithole uze phambili abafanele benze izinto ufuna abahlale phambili oze umama uSithole phambili ngizocela oyedwa kwaba phambili adedele umama uSithole ongezukwenza lutho bahlale lapha umama uSithole ngiyacela nje nansi ku number 3 ke mama uSithole ukishe wayibamba ngokuya khona uphi umfundisi uMabhena umvangeli uMabhena akakafiki uhlelelene emuva usiyahlukaniswa nomfundisi nomvangeli ngapheleza into eyodwa ngiyacela oyedwa kwaba phambili ongezukwenza lutho adedele nangu uMabhena oza phambili sesonokwazi nje manje ukuthi kufanele abaphambili kube yilabo abazokusukuma benze izinto kuyiprogram yethu inkonzo number 3 Pastor Hlongwa celeze phambili oyedwa phambili amdedele ongezukwenza lutho bese uyalapha endaweni ade hlezi kodwa ngapha mama Mashakala umfushane wena uvele uyikhamera ngokobe umama sebukhosini njalo lo namthathe kancane umfundisi umama sebukhosini izwi laleso sikhathi upastor senior pastor Zondi oza phambili ongezukwenza lutho akadedele pastor senior Zondi ngiyayisipho ngithi ngingidalele umsebenzi kanti ngizokwamukela abantu kulula ngendlela emangalisayo bese siyaqeda-ke uMamZibane sesimbekile kuyoba njalo koze kube nakusasa yize ukuthi kusasa ngokudinwa inkosi umbabhadisi kodwa kuzohlalwa kanje bese-ke ngapha kubadumisi ake baphanga abadumisi baphakamile umngcono ngibabona baqalapho bagcinile senilungisa usuku lakusasa manje uNkulunkulu sibusisile nikhona abadumisi into engiyitilayo la amamayikhi afika ngemuva noma wafika umdumisi ongemuva kwenzeka aze ahambe engakaze ayithole imayikhi phela kufanele sigogoshele imali ayafika wena umbiko uma ifika kulungile thishe ngathi emva kwenye inkonzo kuyashika kuhlala kanje kulungile bese-ke senza kanje abazobhabhadiswa kusasa bazobamba uline number babili lapho badumisa abakuline number 3 abazobhabhadiswa kusasa bazoqala uline number 3 uyushintshe kambe usuke la isiyakubuya ingqondo yami ngoba kusogibela abantu uzohlala lapha umbiko abefundisi bami beze ngapha okay singeyibukayo manje uzoshintsha umbiko eze la kusasa kuhlala abadumisi la bese abazobhabhadiswa babamba these 2-3 lines abazobhabhadiswa ukuthi labo njana nihlezi nina nizoshifta nishiye ulayini ababili kuphela olayini ababili ukuthi abafundisi bathi thatha olayini abathathu angithi so kusasa-ke bazoshiya olayini ababili bese bethatha 3 rows emva kwabo besifazane abefundisi
Number 4 wakhona sicela obabayo laba basele. Ngicela ke ku line number 4 njengamanje abawu4 bangidedelele obaba. Ngiyacela nje kakhulu ngokuhlonipha siboneke usitholaphi siyohlala kanjena ke sizame nje ukusisetha. Wema ashazi apha ma-asha umsebenzi wenu lo ngwenza ayithi niyangeza ukuthi ngithi kuhlalwa kanjani. Uma umuntu efika lapha engena ningasabi ukumbuza ukuthi siyaxolisa ukukubuza ngabe ungumfundisi noma umfundisikazi ukuze singadini sihlalisa phambili abantu esibaziyo abasivakashele bengabefundisi bahlale kuwo. Umsebenzi wenu ma-asha ufundisi nimphenyela indawo nathi sonke bafowethu sibe flexible kakhulu abasivakashele singabahlalisa emuva. Mayicela u-Asha ngiyacela uthole enye indawo noma ke Asha mtholele indawo lozomsusa bese uzobeka umfundisi. Ngiyacela silungise kanjalo hlala ngimkhohlile ngiyamhlekisa ngisheshe ngihlale seningogogo nani sengibatshela sihambisana bazalwane ake ihambe kahleke lento yethu. Ngiyacela silungise kanjalo. Obaba bami bafana nami nje bayiphofisana kodwa bakhona siyabemukela siyabathanda nami ngigoqwe lesi simo nje aphe ngihlezi lapha emuva kumnandi uhlale emuva ngiyafisa ukuhlala emuva ngokazi. Ayike sengiqedile ngale ndaba. Ngidine ngizwa kuthiwa kunokhaphetho osebhasini kwehlile musa awukakehle so njengoba bantshontshe nje kuleli bhasi elalimi la nawo ungenzeka usuntshontshile. Nikadeke ukuthi-ke lingahambi kusasa ungathululiwe ukhaphetho noma usungasasendisicele kwabebhasi usalisuhlala ukhishwe kusasa kudingwa inkosi uhlalela ngokuzongena la. Sibonge kakhulu kwabaseMaritzburg abasiphathele ukhaphetho eningasezowubona-ke nini noze nokubone nini ukudinga inkosi unyaka wezayo phela inkonzo elandela yabefundisi bese kulandela oyobaba yamadoda angathi obaba yamadoda bese kuzogcina yabasha yesibonile ukhaphetho. Ngiyamujabulela kanti ufike nani. Asidluleke ama-toilets-ke ukhulumile umama ngawo siyanamukela yonke le row engapha akukho umuntu wesilisa ozobonakala kula ma-toilets lapha. Sicela abasebenzise lawala abesilisa ngoba bancane besifazane bawathathe onke baze bazojikela ngawo. Kusho njalo-ke uMamtsibane nami ngiqashe kwakhe ngeke ngimasitele. Nimebeka abefundisi endaweni enisuka kuzo bonke abefundisi abakhona nibameme beze enkonzweni yabefundisi ezoqala mhla ka-30 September wesibili bafike inkonzo iqala ngo-4 ntambama balale. Ningabafihleli ukuthi siseyibande elingenayo imbhede bazolala ey'ponjeni bazi ukuze ongafuna ukulala esiponjini ephakeme ungumfundisi angezi angazolokhu esikhuluma kabi. Nibachazele ukuthi ukulala ey'ponjeni njengoba ngikhuluma nje iyarekhoda lento bazobonakala ngombala-ke bangezi bese kuthi-ke mhla ka-2 bayakhululekayo uLesibili uLesithathu uLesine nimema befundisi. uNkulunkulu mayivuma kukhona umbhishobhu ukhuzwayo ozobe khona ekuseni ngoLesithathu kuzoba nama-sessions awu-2. Ubaba umbhishobhu ukhuzwayo ufunelele igama lakhona yazi yini i-Mobile Bible College wenza une-Bible College e-Mobile ukuthi uhambe beka amanxiwa asuka elaphaya. Ngimcelile-ke khona iy'fundo ezimbili azosifundisa zona ekuseni ngoLesithathu bese emva kwelanga ziqhubekele iy'nkonzo zonke njengokujwayelekile i-Pastors Seminar. Nibatsheleke ukuthi i-Pastors Seminar ngiyazi ngisho ngani lokho abefundisi abafuni ukushunyayezwa. Ningasho ukuthi iy'nkonzo zabefundisi
ngoba ngeke beze abafuni ushunyazwe umuntu umfundisi abefundisi nihloniphe ngesilungu pastors semini mabevele semina nje bazoza isemina abefundisi siyamsana pastors semina kuzona inkonzo zabefundisi ayikho ufuna ukubamba ufish ufaka lento eyidlayo odobeni ukuthi uyadla ufish usiyabambela ngicabanga ukuthi bengizokusho la ke sekuphelile sithini isikhathi lapha 5 minutes uma lihamba kahle leli yawasha ngithinda kusele 3 minutes ake ngiphuthume ngigijima zobiza ama-branch akhona la nama-branch engiwaprofithayo ukuthi aba ama-branch ngoba ngibona abantu bebaningi besuke endaweni eyodwa ngibabiza ne-branch mina branch emnambithi neyasothongathi ama-branch okuqala mhla ka-6 August abaletha abantu bonke babaletha ngedate efanayo 6 August ibranch yasothongathi yasemnambithi kulandele eyasemtuba mhla ka-12 August kube yintabeni ibe ngomhla ka-14 August abasentabeni baphuza bahlaba amanye ama-branch eHammersdale mhla ka-19 August Mandeni branch mhla ka-19 August eMahlabathini branch eMhlabathini 22 August eMhlabathini ke kusemakhabeleni ngaseKranskop bese kuba eNewcastle branch ngibabiza ama-branch nje ngoba basuke beqoqene ngigcine bewu-3 abaseNewcastle mhlawumbe bakhona la beqhubeleke khona ngazo bese babahlukeneke abaqhelelene ngizobabiza kube iJozini branch ngoba bawu-5 abasuka khona noma kungayona i-branch official Jozini branch ukwenza nje kuyasiza khona abantu abalelela ku-WhatsApp aqhamuka umuntu esethi ngitshela ngiyoyedwa wabantu basendaweni ethile ukuze masize enkonzweni zayisana so le nto engiyenzayo ishaye inyoni ey'ningi etshelilodwa iWillowfontein branch Bergville branch ngenza eqhuma la iLadysmith bese kuba iDandi enabantu ababili bese kuba iNdundulu branch ngase ngithi the Nananas ngoba ifamily abancanana le the Nananas noma khona kumama Leon khona noNzuzo Ntshangase kodwa badominate abancanana bese kuba petition ayiphinda ukuthi manje sekuqhamuka baphinde bathumela Newton bese kubalile Newton branch bese kuzoba iBhamshela branch mhla ka-1 September bona ba-reporte manje kube uMlazi branch uMlazi unabantu abawu-9 iyadingeka ibranch lapha eMlazi yangempela bese kuzoba uMthatha branch unabantu abawu-5 uMbuba branch ngeke ngawubiza uMbuba ibranch nje impela esemthethweni kodwa iyamangalisa nabantu abawu-4 Mafakatini branch report mhla ka-31 August Taylors Hall branch inabantu abathathu ibranch nje impela esemthethweni nabantu abathathu nikhumbule inkonzo yani le yabesifazane uma bebathatha abesifazane mangaka amadoda ngeze kujabela lonto engiyibukayo ba-reporter every day uma kuyisonto bese kuzoba yilo sengibizile oYemen branch eShowe ifamily branch nayo bakwamngadi bangabi bawu-5 ngifana nabo ukuthi ngithwani ngadisi ngoba khona uNananazi khona iPhongolo branch report mhla ka-3 yona kube khona osebeyaqhuma lapho iLambothi branch nabo bathathu kube khona nansi Taylors ngibindawo ngibhalela
ukuthi khona waphinde wabaletha lapha bawu-31 August tailors bathathu nangapha 6 September bathathu abantu abafanayo kusho ukuthi angazi ukuthi ubani waripota kabili umfundisi wakhona ngiyamangala bese kuba i-Kiss Drift inabantu abathathu nayo ibranch esemthethweni angazi ukuthi bangaki amadoda akhona ikapho ngizokhumbula inkonzo yangoLwesibili babusisiwe bazokwenza ngakukhuluma enkonzweni yangoLwesibili ngoba ukwazi ukuhlala nabantu abanama-branch agijima ko-68 wena uhlala ulo-3 hlaleleni ungabuzi kwabanye abantu kwenziwa yini nina nenza ngani weneliswe ukuthi abantu awunabo ayihlazulile Glencoe branch angazi ngibiza iGlencoe isithi ngiphinde isibili abantu abathathu kungcono lapho ayikho official iGlencoe branch bese kuba iFisante branch abantu ababili bake baba baningi abantu eCape Town babili-ke this time around sidlule siya-understand iCape Town ikude bakhokha imali ebhekile umuntu emuntu bese kuba umuntu batuba usiyaphinda kungakho-ke ama-branch azozazi abanye base-Port Shepstone bayakhala ngiyafisa abantu base-Port Shepstone namaphethelo khona abantu base-Port Shepstone abafisa ukuthi kube ne-branch seseniyazi ngenze njani abantu base-Port Shepstone oDelima laphaya omthwalo yiphi lenye indawo enza ngikhumbula ngesikhohlo bangithinte athi umuntu ngise-Port Shepstone namaphethelo besesha indawo yabo sibona uNkulunkulu ngekasize enivuleka ibranch baningi abantu bale kuze koshaya koBizana wehle njalo yilene St John's khona lenzansi baningi abantu nelusikisile sekulayini owodwa ngale baningi abazalwane ePhalezo kodwa ngiyacabanga ukuthi bayidinga ibranch ngiyabonga sengilate imizuzu emithathu shela kumphathi wohlelo ngiyaxolisa Zanzan